Suka matata. Selfie la duma. Lelo zulu dumo. Izile duma kwa zona time. Go vele kwenye South Africa, ni Africa. Kwenye mshamba wonke jikelele. Kama nami Dingo Mr. Friday abantu. Wena ungubani? Sawon kwamba kanjani? Angathembe uyaphila. Iloluhlelo izwi elamaciko. Izwi lamaciko. Wemlalele ngimkhonzile. Nansi indaba. Indaba le oyaziyo. Ngithi ngiphinde ngigcizelele indaba enkulu. Indaba engomhlaka 2 kaNovember 2024. Ngomhlaka 2 November, hey, lapha mfowethu kuyodela obekhona. Sesigawulwe zabekwa kuma South African Music Awards Summers 2024. La ngikuphathele insizwa ezimbalwa kodwa ngithanda ukuthi nje sebabongela kubona bonke abanominatiwe abaqokiwe kulamasama akulonyaka bonke sebabongela. Phathi ke lana ngikuphathele insizwa yomculo kaMaskandi noma insizwa zomculo kaMaskandi ziyikhulumela zona. Okay, asigcizelele le ngoba ibalekile. Wesminofu mfowethu. Afowethu Sminofu afowethu inkulu indaba ilapha kumasama ango 2024 lonyaka esifuna manje. Sminofu nominatiwe lapha kwi-best MASKADI album. Nominatiwe nama-artists ahlukahlukene. Ngiyasiqinya kakhulu ngaleyo nto leyo nguSminofu since igama lami likhula because leyo nto i-recognize okukhulu komsebenzi wami ngonyaka ophelile. Ngiyacela ukuthi bafowethu nifake support ngaso sonke isikhathi ebese singakhohlwa ukuthi amasama celebrate 30 years. Uya-hashtag lapha mangabe ufuna ukusilandela kahle uthole yonke into lapha kumasama uthi #30 less noise more music. Kunjalo nje ayijiki indaba saziyo zalo nkomo lapha evideo. Nazi inkosazana seNdlunkulu. Bathu bani? Lwah the First Lady of the Inkosi Records. I am super excited to announce that I am nominated 4 times for the Summers. So guys, if you are not doing anything on the 2nd of November, please let's meet at the Gallagher Convention Center as I'll be there blessing you and you blessing me, of course, because we're scooping all the awards. So guys, please, wait to November, be there or be told, less noise and more music. Kuzobanjalo nkosazana, kuzobanjalo Lwah Ndlunkulu. La kunenkosi Yamagcokama, wesicelo umfana semsinga. Uthini wena bavu? Sanibonani bafowethu, inkosi Yamagcokama sikwembona kadlama nomsele emaqhunini. Ayithi bafowethu ngijabule futhi ngiyakhanya ukuthi nginominatiwe kumasama ka-2024 kwi-best MASKADI album. Ngathemba futhi ukuthi ngiyobuya nayo lapha kwigala event ezoba ka-2 kaNovember. Kanti amasama so #Summer30 less noise more music. Njalo inkosi Yamagcokama sithi sigcizelele le ndaba ngoba ibalekile ngomhlaka 2 November 2024. Kwangathi khona nomfoka Zondi la weZondi bhuti omdala. Uthini wena? Babegcine bethi babalela mina baphusha iminyango yaze yadlula. Isivule yonke iminyango ngenela kwampumelelo. Shosho bafethu Ntencane lo njengoba sazi ukuthi kunamasama estate kulonyaka. Ngijabule kakhulu ke nami ukuthi kule ngophamlando engaka ngomunye wabantu abanominatiwe lapha emkhakheni we-best MASKADI album
nge-album yakhe isivulwe yonke enengoma ethi kwakumathandana wakwenzani yena lona isela nje inhlanhla kuwo wonke umuntu esinominatwe naye nami-ke ngiyeza ngathi nginganqoba-ke ngibuye naye siyabonga. Njengoba ngishilo ke ngathi zigawulwe zabekwa zikhathiwe kuyobe kubambene ingonyama lapha eGalga Convention Center ngomhlaka 2 November 2024. Bafowethu ngithi ngigcizelele le ndaba ngoba ibalekile. Kamera yami kuMr Friday wabantu uyazi ukuthi ngisuke ngize nganda mangisuke ngize ngawe bonke abanominatiwe sibafisela inhlanhla bonke bengithi ngidonsele abambalwa Ntencane Lwah Ndlunkulu Inkosi Yamagcokama Sminofu bona bam engithenga kudonsela bona mfowethu. Okay bafowethu nathi indaba engifuna sigcizelele le ndaba ka SK le ndaba ka Mthandeni le ndaba yeGcokama elisha iGcokama belikumsakazo iGagasi FM no uyayazi lo ndaba ngibonile ngani kodwa ngithanda ukuthi sigcizelele uyazi ukuthi lengxoxo ebiphakathi kuka Mthandeni SK Mthandeni Manqele nabasakazi beGagasi Felix Stophe nomini Ntuli bafowethu no ake ngenzeka nje awuphinde uyibukele le ndaba le khona into ezoyibona laphana obungayibonanga kade uyibukela izolo ongayibonanga kade uyibukela kule ya video le ya channel bukela la Mthandeni Ndlunkulu. This one is called Paris. Guess what? KZN stand up because we've got the legendary MASKADI artist Mthandeni in the house. Yes, he is in the house. Let's drop a bomb from Mthandeni. That's what's up. Vogis. Siyabingelela ngibingelela kakhulu mangalo mkhulu ngibingelela kakhulu kubalaleli beGagasi FM lo bingelelayo ke umsho wenkani kwaba nenkani indaba umpara daba kanje le emakhaya owayisenga inkomo elusa inkomo ekhetha amankoyana eqoqa nezimbuzi awuzeke yebo namuhla ubatshazwa South Coast, Midlands and North Coast nangaphesheya kwezwe lethu akukho longahambile khona akukho la ongenala khona idumela khona abantu bayakuthanda mfowethu italent lakho umculo wakho iminyaka yonke nje sithola umculo omusha la kuwena and utop ama charts ngapha uhlokanisa unyaka ngapha uthola ama award ngapha wenza ama collaborations ngazi siwacabunta ngenzeka emculo noMaskandi absolutely lazi laphakamizile ngaMaskandi yebo siyajabula kakhulu ngibonga nje support kakhulu yabantu ngiqala ngibonga uNkulunkulu ke mina kuyona yonke into engiyenzayo ngoba ngiyakholwa bese ngibonga ukuthi uNkulunkulu aphile kubantu bebe nothando lomsebenzi wami ngomthandeni nanokuthi ke ngi-artist eli-creative kakhulu creative nguMaskandi yebo ngiyinsizwa ngiyijongo ngiyasebenza ngiqoka kahle oh my gosh yes ngisuka endaweni yasemakhaya kodwa umqondo wami usharp ngendlela esimanga because ngikwazi ukuthatha uMaskandi ngufake kwamanye ama genres khona kuma piano ukhona kwi hip hop na kubona kuma genres nje ewonke nawo kholo futhi ngiyalinka khona so uMaskandi awusafani nakuqala ushintshile ku TikTok kuphi uMaskandi nje yabona nje wonke umuntu uyagida umuntu wami iParis igushi njalo yabona ukhona album like to dog style vela vele gama le dog style no thina singamaciko ke lapha
kumaskandi lelo gama lelo lalingasho lendlela le alisho ukuthi umuntu akabongi inja ibongi yabona so wenza i-dog style wenza style sezinje yini le DJ sikhuluma ngayo kanti wena Azang ubuthi Mthandeni ukhuluma ngani album endala azidlulekela mathuzana when I look at your songs ngiyabona la usebenze no Lwah wasebenza nomcebo Zikode and now uMahu mawuzohlala phansi ukhethe labantu besifazane or ama-artists la ujole ukusebenza nabo into nadi-emana is it na plan ukuthi sifuna ukusebenza nomuntu okanje nikhetha kanjani siqale mina ngiqale ngifike ngishaye i-beat uMaskandi ayikho i-beat uMaskandi ngoba kufaka uPaskita kufaka amakho Inkosi kufakwe isiginci kodwa singakubiza nge-beat ngokwe language yabo yosikrukru so ke ngishaya i-beat mase ngishaya i-beat bese ngiyahamba ngiya kwi-event epowerful njengabo Dandi July kanjalo njengawo Beach Fest so ke bangifika lapha ngiyazi ukuthi i-sound ivela lapha isuke ibalansile then ngifike ngishaya i-performance yomhlaba then abantu bese catch up from there from lapho yabo so babe catch up abantu bese ke siyaqala siyavota ke manje ukuthi ke ubani esingamdonsa kulamanye ama genre futhi simdonsi ngokwe brand yakhe ukuthi mkhulu kuya dependa ukuthi uzo qualify yini ngaleso sikhathi njengamje shuthi ngingalandela next year mhlawumbe sinawe yabo angeke inohlezi uyona lento equalify yayo ukuthi umbona Kuthumbezi yambona ngiyashaya turn around shaya man Mthandeni asifokasa ngithi mina mfowethu into engiyibonayo uMaskandi artist kodwa alikho iculo lakhe lifana nelinye ngaso sonke isikhathi uyashintsha ushuni kaMaskandi awusewona lwashuni lo mdala esiwaziyo ingabe mobuka nje manje uMaskandi as a genre of music ubheka nje mhlambe nje qama mase mhlambe nje 10 years kube kunjani ngaleso sikhathi mobukani uyabona into yenza ukuthi ushintshe uMaskandi ake ngikhulume nje ngami yabo njenge artist enle following eningi nabalandeli abaningi nje mina mfowethu yabo nama ngibazi ukuthi ngabagcina kanjani baningi kakhulu so nginabalandeli abaningi I think unombolo 1 kuMaskandi ngoba nabalandeli abaningi so ngiyayishupha ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi lama-artist amancane always iwona ahlala epowerful ama-artist amadala kwi-industry yabo so mangisuka nje eJohannesburg ngitravela ngisemotweni ngilalela kakhulu ama-artist amancane bese ngiyizwa ukuthi umhlaba usumuvile usula phinde ngilalele lonke uhlobo lwemculo othandwa i-youth ngaleso sikhathi uyabona especially ama-2K yangithabona so bese ngiyazi ukuthi ke okay ama-2K njengamanje ungathi angala so yipi into engayenza njenge vocalist noma njengomculi kaMaskandi kodwa futhi layithile angithabona then bese kuqhamuka Paris kuqhamuka Gushi kuqhamuka uShephis eJezini bese vele kuyanye wakhe once yangithabona. Okay, I want to talk about Gushi. Tell me about it. Yaqhamuka kanjani? Uzusebenza noma hunje nifike kanjani lapho? iGushi ke uyazi ukuthi lapha ngithi Sidudle Mercedes. Sidudle Mercedes uyabona ke thina njengeinsizwa masikhuluma izinto silinganisa ngento ekhona hayi ukuthi ngisho Mercedes wangempela kodwa ngisho isidudla yabona esihlelekile yabona isidudla nje esicishe sibe uyabona qedela isentence lakho yabona nje isidudla into ethayibe nje yena nje ngithatha umbuka umona kuthombeza bese ngithi Gushi lami mangithi Gushi lami siyazi ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuba neGushi into efuna nefisa noma ubani so iGushi imama elibalekile uyabona because iGushi ngeke vele uyilahlele nje noma yini ukuthi nosela inyama namajita usulahlela iGushi ngiyabo into ekhethela so mangithi Gushi lami angisho iGushi lempahla ngisho ukuthi nje ngihamba neGushi lami majita sijabuleni ngala kodwa ngicela silibeke libe right ngala ya so ke mangithi sidla imali yesokise Santini ngisho ukuthi mina ngidrive taxi ngiyabona so ngoba mina ngu-taxi driver nemali yesokisi lama 50 rand la goqeni ngifake esokisini njalo mangishayisa so ngiyawathintithela empedeni ngwahlanganisa until kuze kuhlangane imali ikaphaqa weGushi ngithengele mama ngijabulise lento isho ukuthi nginothando noma ngabe kuthiwa ngikiphi condition akusho lokho ukuthi kodwa ngeke umenzele into enhle umuntu omthandayo now ukhona umshayisibhakela
owaduma umhlaba wonke ekuthiwa Muhammad Ali. Yes. But we umshayisibhekela ngoba wencintisana nobo George Foreman nabo Joe Frazier abantu elo nabo ne uza agcine esewumuntu o champion. Yes. So nawe ngeke uvele ube ingcwele nje kungakho abantu oncintisana nabo. Manje abantu ababukela la eceleni bathi asho ukuthi kunongazwani lo kunongakuthandani kanti mhlawumbe nje ukungcweka lokwensizwa okugcina kwenza ukuthi njenge hip hop noma skandi nawo ugcina ulapha phezulu une focus nani. Ungathi nje ukulungisa umbono wabantu mayelana nokungcweka okukhona okungcweka okukhona kwejana namanye ama artists kuMaskandi. Yes. Ukungcweka kuMaskandi into ebisebenza kakhulu. I think before bekusebenza kakhulu kwakusekhona obhuti umgqumeni nobhuti umtshengiseni nobaba ubheka umuzo babuthokozani la ngiyabona. So kwakuyistyle kahle ukuthi ngathi nganje old fashion ngiyabona it's old fashion into ekudala bekufanele mawungena kuMaskandi ube nomuntu ozoba imba opponent. So ke kwahamba saphela isikhathi salonto because umhlaba uyashintsha uyabo abantu abasenasikhathi salonto leyo. So nami ukhona umfowethu engathi mangifika ngizwe bakhanda ukuthi sifesane naye ngiyabona. So sahamba sadlula isikhathi sakhona ke njengamanje sekuyinto nje ebhorayo labantu abangasayithathi serious yabo. So ngabona okay njengamanje kuzovela kuphele ke kuzophela ngathi uma ngizokuhlakanipha angihlakanipha manje ngishifte ngenze into ethandwa ngabantu ngishaya ingoma kuphela mfowethu nginaka indaba zami ngihloniphe umhlaba indlela ngohlonipha ngayo ngashintsha izinto eziningi nezinto ezingilinka naleyo nto leyo ngazama ukuthi even ngishama event angilika naleyo nto ngayidistance kuona. So nje sengishintshe indlela kakhulu because sengifuna kuba ubaba manje sengifuna ukushada manje uyabona makunjena yabona makunjena nje sekukhomba khona ukuthi ngempela kufanele manje ngibe ubaba umanqele yabo. So kumele ngikhule ungahlala usestage esi1 mfowethu yayibona ngoba ikhathi ikhula ingane zibuka ama Instagram zibuka zikhona ku social media ingane ziyahlakanipha zidlala ngamafoni zifica ubaba lapha unama drama ngena stage. So ucama ukuthatha sengishintshile ngicanga ukuthatha uthini ngithatha omunye futhi phinde ngithatha omunye futhi. Nawe wenza lento kaThemba sasihleke isithombe esisikhandelwa uMthandeni sisahleli naye unganyakazi hlela nathi unganyakazi we have a big announcement today. Yabo ngisho ukuthi ngoba mina ngingedwa nangu uGushi wakhona Mthandeni Mahu on the spot. Gagasi FM uMthandeni and Mahu eGushi hlela nathi unganyakazi. Alrighty then, so njengoba sihlele Mthandeni zidlala ingoma zakhe kumnandi nisiyaxoxa nawe uyasathu uyasibeka laphana ke unamagalelo abanzi kakhulu mase kufika kwezomculo nje eSouth Africa omunye umculi ohlonishwa kakhulu. Ngiyayithanda ke le ndaba ukuthi njalo kuma interview yakho ngiyanotice uthanda ukureference kakhulukazi abantu ababaqala bendlela kwijana lamaskadi. So you always showing respect kubona and honor. Ungathini wena lokuqala nothando lomaskandi obana ba influence kuMaskandi ukuthi nawo uzithola so yi-artist yamaskandi? No uMaskandi nje ngathi into engikhule vele kumina egazini ngoba thina singoba sikhule emakhaya masiseyinkomeni silusa inkomo zobaba nezobaba nezomkhulu sivele masibuka nje masibuka imvelo ngoba uMaskandi kakhulukazi ulinka kakhulu nenature. Uyabona ukuthi ucula ingoma ngento oyibona yenzeka mawubonile kukhona umntwana ohlukumezekile kwamakhelwane ngenabazali uyakwazi ukuthi ubuye wena ucule as if awuwena ongasenabazali. Ubona umunye umuntu elambile wena usuthi uyakwazi ukuthi ufile ipain yomunye umuntu bese uyithatha bese ucula ngayo. Maskandi sensitive kakhulu awuveli nje ucula khona vele ngoba oshuni bahlukene bakhona abacula noma ngani yabo kodwa nje isikhathi esiningi uMaskandi ube yilokho umuntu ojula kakhulu wesiphathi mina ngaphinde ngaba nanayo futhi iphathi yokuthi ngikhulise ngokukholwa ekhaya
uyabona ugogo bethandaza kakhulu yabo so lonto leyo ngenza ukuthi ngibe umuntu ononembeza nonothando nonakekelayo yabo nozwela so ngifike ngibe nomnsizwa kodwa futhi at the same time phinde bekhona le ngxenye lena yokuthi ngiyakholwa ukukholwa ke kwenza ukuthi ke ube nothando nje ufike uzwane nepeace awuthanda yes uqinisile ngoba nami ngiyengibona nami hawo wena ini nami ngomuntu obuya abeseyinkomeni yes so ngiyengizwa ukuthi nakhona lokujula ngiyajula yes ngibe nozwelo ngephe enkomeni yeah you're so annoying you're annoying yeah ngobani siyakuzwa uthini kodwa sikuze ukuthi uthini no ngisho ebuhlanti esibayeni mangiseyinkomo kuyimani ngihlabile ngiyahlaba ngale weekend inkomo yabona mo ungabi confused inkomo mo done all right no kulungile Mthandeni now ngicabanga ukuthi lempihlo ebesihleli phezulu sona isikhathi usidalule le mali please yes so I think abantu fanele bazi ngishaya uvalo South Africa calling Newcastle, calling Ladysmith, Utrecht, Vryheid, Ulundi, whatever. Sekunjalo siyeka nongomolundi. Buya size eshow eMelmoth isinyuke njalo kingindlovu. Sibuya la eDokodweni sondele njalo in the north and the Dolphin Coast. Empangeni sanibingelela nonke lapha kwesikamthethwa. Siyanibona eSouth Coast at 103.5 FM. Sanibingelela in the sunny South eMzumbe. Sanibingelela nonke ePortchester laphansi eMagate. Oh yes. Sibuye la sizokomakhutha bonke la koMlazi, koLamonville, koChesterville, koMash, koNtuzuma. Wabadonga. Manini ngenyawo nonke mhlaka 7 September, the biggest spectacle, the biggest festival, the biggest music extravaganza features Ingwele, Ndlunkulu kaMaskandi, Mthandeni Mangele. Oh yes. He's the headline act. He's going to be performing live at the Beach Fest. This is amazing news. Amazing on our indeed. lineup mhlaka 7 which means fanele ke manje uyitholela amatikiti akho ugeneral u300 VIPs 1000 rand Mthandeni singayigcina kanjani le mfihlo how was it when you found out that you're going to be on the lineup bafethu vele sibhamukile bafethu already sigcwele yonke indawo kade chaza koLundi koceza komakhutha koNazi njalo ivele umhlaba wonke usuyayazi Mthandeni igcokamelisha umshovu enkani kwabanenkani ngizobe ngiphethe wonke amabhinqa sikhupha isoka lapha ngicaba ukuthi ngizongiphethe amakhwantaba noma i4 because lapha ngizo appreciate kahle abone umsebenzi kimi nakuphela ngizo appreciate uGagasi lengenzele liqiniso uyakhumbula ukuthi last year ingoma yami iphuma number 2 lapha kuGagasi ama fans amaningi akade mhlambe ngafocusile kakhulu ngiyacabanga ukuthi this year azofocusa kakhulu la kweGagasi ngifisa amabhinqa wonke njengoba kwenzekile kuLwah Ndlunkulu ngamnikeza ipower yamabhinqa uMahu amnika ipower yamabhinqa unomcebo kanye ngokunjalo ifisa ukuthi lamabhinqa ngenzele iqiniso kangaka aqeshe kweGagasi ngifisa ukulibona lo number 1 umsakazo njengamanje siya kwi-Beach Fest ngomhlaka 7 kuDisemba lapha ePeople's Park imininingwane eminingi ngicabanga ukuthi ke vele ngizobatshela abantu ngiyazi ukuthi angikwazi ukuveteza iselungu kodwa nje lokho engikhona ukusho yabo mfowethu lapha kube kumnandi kakhulu ngifuna ukuveza le flavor yamabhinqa kahle because mina umnikazi wamajongo mina umnikazi weinsizwa Mthandeni manje sibonga kakhulu for kithi uyingwele ngempela mfowethu kubeke njalo uNkulunkulu azakusebekela qhubeka sakubusise qhubeka kuphele wonke lo mbono ukuthi ngasonke isikhathi uhlezi wakhe ingoma ezimnandi eyithandwa nabantu eyiduduza abantu ephinde ijabulise nabantu mabejabule ngekhathi zokujabula phila phakathi mfowethu yabona mfowethu indlela mfowethu esikwazi ngayo kodwa musu serious ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi abusise bona ukuthi asihleke njengosiduma ukuthi sinice manje mfowethu uwenza kanjani mfowethu lento ukuthi ube serious ngelinye isikhathi ngempela udlulise isiyalo nasenganeni ngumuntu mina onesipho seyinkulumo nje ezakhayo mina ngisemncane izinkulumo zami bevele ihleza namhlanje ngigqoke uMthandeni phambi nonke namuzo uMthandeni ukuthi mina nginey'nkulumo ezakhayo akashongo njalo lento nginogcobo